Greetings, this is Level Production, and the song we're about to perform is titled Owesifazane, whereby we voice out against women abuse and gender-based violence. Enjoy the rest of the video. Owesifazane, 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 Owesifazane. Ake sihlale phansi sibonisane madoda sakhanya. Kusibeka kanjani isandla isomondini isibutubutu hayi ngisho umuntuza. Omzimba wakhe wenziwe wamuhle wanganandawo ifanele nawo ukushawa. Obuso bakhe buyisithemba mombheke mamatheka. Njengembali iqhakazile uyachazeka. Kungenahlaya nawe insizwe sithola sewuhleka. Awusuka madoda. Owesifazane, Owesifazane, Hayi kahle phela ngezansi. Owesifazane, Owesifazane, Shiyakulenga. Owesifazane, Suka. Owesifazane, Awukade lo. Owesifazane, Owesifazane. Hayi madoda ngiyakhuza lelo yiphutha. Uyibeka kanjani ngelosi yasemhlabeni isandla usiqalekisa. Yazi uJehova uzokujezisa madoda. Labantu bayanakekelwa njengembali bayavikelwa. Uyivumele ihlobisa ikhaya. Yazi unyathela kwakhe emagcekeni akini ngabantwana. Kukodwa nje kuyisibusiso ngale nkondlo madoda ngiyasheleza eNingizimu Afrika ngithi sekwanele. Owesifazane, Come on man. Hayibo. Owesifazane, Wethu nithekela ngezansi ngempela masekuqala. Shiyakulenga. Awusuka madoda. Awusuka. Phumi. Akabekwa lesandla ngeke mntaka baba bekwehlula ngisele ekhaya. Ubese nabo umndeni nihlale phansi nidinge kuda. Suka. Oh hey. Okay, you're light. We love world.